Ngizocela nje sivule u-Exodus u-chapter 1. Sizofunda kusukela ku-verse 15 siya ku-21. Exodus u-chapter 1 uqale u-verse 15 kuya ku-21. Ngizocela ungifundele Sima. Inkosi yaseGibhithe yakhuluma kubabelethisi bamaHebherukazi. Igama lomunye wabo lalinguShifira, elomunye linguPhuwa. Yathi nxa nibelethisa amaHebherukazi, niwabona esesihlalweni sokubeletha, uma kuyindodana anoyibulala, kepha uma kuyindodakazi izakuphila. Kodwa ababelethisi babemesaba uNkulunkulu, abenzanga njengalokho yasho kubo inkosi yaseGibhithe. Babasindisa abafana. Inkosi yaseGibhithe yayisibiza ababelethisi yathi kubo, Nenzeleni lokhu, nasindisa abafana na? Ababelethisi bathi kuFaro, Kungokuba amaHebhurukazi anjengabaseGibhithe anamandla, abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. UNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle, abantu banda, baba baningi kakhulu. Kwathi ngokuba ababelethisi bamesaba uNkulunkulu, wabavusela imizi. Hallelujah. My emphasis isekutheni ababelethisi laba abazange bakwenze lokho inkosi ayeyithi abakwenze. Hallelujah. Just a quick ngibuyele emuva nje kancane. Indaba isuka la kuJosefa. Hallelujah. UJosefa mezalwa lithi izwi likaNkulunkulu ubaba wakhe wayemthanda kakhulu okudlula abafowabo. Hallelujah. So ngalokho abafowabo they were jealous of him. Hallelujah. Because ubaba wabo favored him. Hallelujah. So sonke lesi story sisuka kuJosefa. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu uJosefa waphupha. Hallelujah. One day and he was young at that time. Hallelujah. Wayenabo 17 years. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu waphupha uJosefa. Hallelujah. Athi ene ngibone izithungo zensimi ama-sheaves. Hallelujah. Uthi eyami ishivi yayisikhula ima, kodwa eyenu yakhothamela le eyami. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu waphinde waphupha futhi wathi ene ngibone ilanga nenyanga nezinkanyezi eziwu-11 zingikhothamela. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu badinwa abafowabo. Hallelujah, ukuthi usholo ukuthi thina sizokukhothamela wesi futhi umncane kunana nathi. Hallelujah. So inzondo yabafowabo yaqhubeka yanda. Hallelujah. Siyezwa ezwini likaNkulunkulu ukuthi bafuna ngisho ukumbulala. Hallelujah. Ubaba wabo uma ethuma uJosefa, hallelujah, ethi akayobheka abafowabo kade beyolusa. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu uma bembona, hallelujah, bafuna ukumbulala. Wase oyedwa wabo wathi hayi ngeke ongcono simfakele emgodini. Hallelujah. Hallelujah. Bamfake emgodini baphinde bathi hayi asimdayiseni futhi. Hallelujah. Yonke lento isuke ekutheni nje ubaba wakhe uyamthanda. Hallelujah. Bathi hayi asimdayiseni futhi. Lithi izwi likaNkulunkulu base bamdayisela amaMidianite. Hallelujah. Uma bemdayisela bona nabo laba bahamba bayomdayisa eGibhithe. Hallelujah. Bamdayisa kuPotifa. Hallelujah. Inceku kaFaro. Hallelujah. uCaptain of the guard ngaleso sikhathi. Hallelujah. So uma emdayisa wasebenzela uFaro ke. Lithi izwi likaNkulunkulu kukona konke lokhu God was with uJosefa. Hallelujah. Bemdayisa, God was with him. Hallelujah. Bemfaka emgodini, God was with him. Hallelujah. Ngisho esendlini kaPotifa, God was with him. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu konke okwakuthintwa izandla zakhe uJoseph, hallelujah, kwakuprosperisha, hallelujah, kwakuphumelela because God was with him. Hallelujah. Ngaleso senzo even uPotiphar took notice of that. Hallelujah. Ukuthi ever since kwafika wena Joseph, hallelujah, sekunoshintsho, there's an unfamiliar increase. Hallelujah. Because God was with him. Uyisigqila njalo lo muntu. Lithi izwi kaNkulunkulu uPotiphar wase wambeka ukuthi a-oversee yonke indlu yakhe. Hallelujah. So if e-oversee kanjalo, lithi izwi kaNkulunkulu unkosikazi kaPotiphar wase wamhalela uJosepha. Hallelujah. Walithi izwi kaNkulunkulu uJosepha wayemuhle bukeka. Hallelujah. Manje uvele nje yonke into ayithintayo turns into gold. Hallelujah. Ubani wayengeke abe attracted to that. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu futhi akusiyo into ayenza once. Hallelujah. Lithi day by day. Hallelujah. Lo nkosikazi wayelo emtshela ukuthi hayibo phela, ake sizame nje kancane. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu uJosepha wathi ngingayenza kanjani into e-wicked kangaka. Hallelujah. Into embi kangaka ukuthi inkosi yami uPotiphar inginike konke but ayinginikanga wena. Hallelujah. I cannot do this wicked thing. Hallelujah. Because you are not my wife. Hallelujah. Hallelujah. Wes unkosikazi womuntu. Hallelujah. So akangakwenza ke kanjalo. And then unkosikazi kaPotiphar, hallelujah, wase wathi umraphile. Hallelujah. So uJosepha ke wafaka ejele. Hallelujah. Nakhona ejele lithi izwi kaNkulunkulu God was with him. Hallelujah. Nakhona waprosperisha. Hallelujah. Lithi wayisupervisor iziboshwa. Hallelujah. Ejele. Hallelujah. Because God was with him. Hallelujah. Ngithe mangiyifunda le ndaba kaJosepha ukuthi ngisho kuthiwa uNkulunkulu wayengahlelanga ukuthi angadlula kuzona zonke lezi zimo, but God orchestrated ukuthi zonke izimo adlula kuzo kusebenzelane kuye kube ngokuhle. Hallelujah. Hallelujah. Noma kwakuthiwa akukho emaplanini kaNkulunkulu ukuthi adlule kulokhu, noma kuthiwa kwakukhona, it's okay because God was with him. Hallelujah. And uFaro feared uNkulunkulu. Hallelujah. So uma esejeleke uJosepha, hallelujah, lithi ene kwaba khona abaphuphayo. Hallelujah. The butler and the baker. Hallelujah. Umphathi zinkwa nomphathi zitsha. Hallelujah. Baphupha. Hallelujah. Uma bephupha uJosepha wabachazela amaphupha abo, and lithi izwi kaNkulunkulu kwenzeka njengalokho echazile. Hallelujah. Uma ephuma ejele ubutler, because wathi uJosepha ubutler uzophuma ejele, then umbhaki wezinkwa yena uzofa. Hallelujah. So the butler uma iphuma ejele, lithi izwi kaNkulunkulu wasathi uJosepha ungikhumbule. Hallelujah. Mase kukhambela kahle ungikhumbule. But lithi izwi kaNkulunkulu akazange azamkhumbule. Hallelujah. Kwaphela 2 years emkhohliwe uJoseph. Hallelujah. Until inkosi ize iphuphe. Hallelujah. Uma inkosi iphupha uFaro, lithi yafuna abazomchazela iphupho, but akatholanga muntu. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu this butler then remembered ukuthi there was a man, hallelujah, esasiboshwe naye owa-interpreta iphupho. Hallelujah. And kwenzeka exactly lokho ayeku-interpretile. So base bambiza-ke uJosepha, waya phambi kwenkosi, wafike walichaza iphupho. Hallelujah. Ukuthi lichazani. Wathi uJosepha ene there will be 7 years of great plenty. Hallelujah. And 7 years of famine. Hallelujah. And kwaba kanjalo. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu uJosepha wase wabonisa inkosi uFaro ukuthi ayibeke umuntu, hallelujah, who would oversee ngalesikhathi se-plenty. Hallelujah. Kube khona abaqoqayo. Inkosi yasiyabeka yena uJosepha. Hallelujah. Umhambi kule ndawo. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu he was the second in charge. Hallelujah. Kwaku uFaro kuphela owayengaphezu kwaJosepha. Hallelujah. Can you imagine ukuthi usezweni lokugqila? Hallelujah. But usu second in charge. Hallelujah. Because he feared God and God was with him. Hallelujah. So makuhamba kanjalo ke size sifike lana ukuthi uJosepha aze alande umndeni wakhe wonke osuke eKhenana abalethe eGibhithe. Hallelujah. And izwi likaNkulunkulu liyakuveza ukuthi uFaro noJosepha babezwana kakhulu, ngoba simuzwa ezethi ene ifamily yakho bathathe ubanike the great land. Hallelujah. Bahlale hayi nje, ungabaniki nje indawo, but banike the great. Can you imagine ukuthi there's famine, but uthi give them the great. Hallelujah. Hallelujah. So uFaro, they were very close. Hallelujah. With uJoseph. Hallelujah. Hallelujah. So lithi ke izwi likaNkulunkulu ke uJosepha wase washona. Hallelujah. NoFaro naye washona. Hallelujah. And there arose inkosi that did not know uJoseph. Hallelujah. Kule chapter le esifunda kuyo. Hallelujah. Lithi ene le nkosi le yayingamazi uFaro, uJosepha, and yaba nokwesaba ukuthi labantu bayanda. Uma uIsrael ufika eGibhithe, lithi izwi likaNkulunkulu there were 70, but they increased kakhulu in such a way ukuthi ngisho inkosi ngaleso sikhathi yasaba ukuthi hayi ngeke, sebebaningi kakhulu labantu, kuzothi ngisho makufika impi mhlambe basiphendukele. Hallelujah. Bahlangane nezitha zethu. Hallelujah. So ngalokho ke silala sikhona, lithi izwi likaNkulunkulu inkosi le yase ithi yabanika imisebenzi enzima. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi bagqilaze. He gave them hard labor. Hallelujah. But lithi izwi likaNkulunkulu the more bebagqilaza is the more they increased. Hallelujah. Kwaba yila khona abanda khona uma bebagqilaza. So inkosi mayibona ukuthi nalokho akusebenzi, yathumela ababelethisi laba ababili. Hallelujah. Ababebelethisa amaHebrews. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu wabatshela ukuthi ene uma bebeletha abesilisa ababulale. Hallelujah. But uma bezala amantombazane, fine, ababagcini kanjalo. Hallelujah. So lithi izwi likaNkulunkulu ke lababelethisi babemsaba uNkulunkulu, abenzanga. Hallelujah. Njengokusho kwenkosi. Hallelujah. Ezisifundile. Hallelujah. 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 So uyadinwa ke inkosi, yabuza ukuthi sikukwenzeleni lokhu, basiwasho ukuthi baqamba amanga, bathi ene lamaHebheru laba anamandla kakhulu, sithi sifika nje sizobabelethisa already abantwana sebekhona. Hallelujah. Hallelujah. So ngilana ke la ngikhona bazalwane, ukuthi noma yini uNkulunkulu oyenzayo, oyenzela uNkulunkulu uyabona. Hallelujah. And he take notice of that. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu kwathi ngokuba ababelethisi bemusaba uNkulunkulu wabavusela imizi. Hallelujah. uNkulunkulu wabona isenzo sabo. Hallelujah. uNkulunkulu wase wabheka isidingo sabo. Hallelujah. Wathola uNkulunkulu ukuthi abanamizi. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu wase wabavusela imizi. Hallelujah. Because of that great thing abayenza, bayenzela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba ayikho into oyenzayo uyenzela uNkulunkulu angayiboni. Hallelujah. Ayikho into oyenzayo uyenzela uNkulunkulu that he does not take notice of. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu wabona. Hallelujah. Lababelethisi. Hallelujah. Ukuthi bayamsaba. Hallelujah. And ababulalanga abecebo lakhe. Hallelujah. Bangikhumbuza the Shunammite woman. Hallelujah. Elithi izwi likaNkulunkulu wabona lo mshunimikazi. Hallelujah. Ukuthi hayi man, this is not just a man. Hallelujah. But it is the man of God. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu ubani? uElisha. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu uElisha uma lo edlula, this woman wayembona ukuthi hayi man, this is not just a man, it's the man of God. Hallelujah. This Shunammite yathi ene angimakhele, wabizwa umnyeni wakhe wathi asimakhele ikamera eliphezulu. Wabazalwane okwenzela uNkulunkulu, he takes notice. Hallelujah. Okwenzela uNkulunkulu, he takes notice. Hallelujah. Akawadli amandla omuntu. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu uElisha sebemakhelile indlu, ikamero eliphezulu ukuthi ahlale, azange alicele ikamero. Hallelujah. Babona nje isidingo ukuthi le nceku ngathi iningi kule ndawo. Hallelujah. Asiyenzele indawo of rest. Hallelujah. But kusho ukuthi uNkulunkulu uyabona. Hallelujah. If you attend to idingo zikaNkulunkulu, he attends to your needs. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu Elisha wambiza lo mama wathi Wathi ngeke yisho ukuthi ngikwenzeleni. Haleluya. Wathi lo mama no, ngi-right. Haleluya. But lithi izwi kaNkulunkulu uGehazi wathi mina sengibonile ukuthi lo mama akanayo indodana. Haleluya. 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 uNkulunkulu wamnika indodana. Haleluya. Ngasenzo asenza. Haleluya. Lo mama wanikela ngama-resources akhe. Haleluya. Wakhela inceku kaNkulunkulu ikamera ephezulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu bazalwane, he takes notice. Haleluya. He takes notice of everything esiyenzayo, siyenzela yena. Haleluya. Haleluya. In whatever capacity that we give or do for God, he takes notice. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu ku-Ephesians 6 uverse 8. Hallelujah. Uthi uPaul, yazini ukuthi konke okuhle yilowo nalowo akwenzayo uyokwamkela kanjalo. Hallelujah. So if we do good to God, hallelujah, he also do good to us. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu ubheka isidingo sakho. Hallelujah. Ubheka isidingo sakho. Akuchazi ukuthi if you give, it is money that you will receive back. Hallelujah. But it is your need. Hallelujah. It is your need that God will give you. Hallelujah. Hallelujah. This Shunammite, hallelujah, yakhela uNkulunkulu indlu. Hallelujah. Inceku indlu. God gave him a son. Hallelujah. Nababelethisi bagcina amadodana. Hallelujah. Kwesizwe sika-Israel. Hallelujah. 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 And God gave them, hallelujah, ama-households. Hallelujah. Hallelujah. Ilokho nje bazalwane. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu uyabona. Each and everything esiyenzayo uyabona. Hallelujah. Uyabona. Hallelujah. And lithi izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu ufunda ngisho inhliziyo yomuntu. Hallelujah. Ukwazi ukubona. Hallelujah. Even your motives. Hallelujah. Hallelujah. So ningadikibali ekwenzeni okuhle. Hallelujah. Ngoba niyokwamukela kanjalo. Hallelujah. As you do, you will receive. Hallelujah. Hallelujah. Can we come and give? Hallelujah. Egameni likaJesu. Amen.